Angiyifu nje intombazane mina esagqoka ifull paint. Angiyifu nje mina leyo ntombazane esagqoka iphenti elivele likhukhumale nje emva kwejini lifutheke kube ngathi iparachute. Kushoni yona. Kushoni yena, kusho igcaba lomfana. Into esanuka ikhwapha ukuthi liyanuka yini noma alinuki. Kuyima eyokhamisa ey'tolo. Angiyifu nje mina intombazane esagqoka ifull paint livele lingwisele ngepipi nje. Hayibo. Ligwisele ngepipi. Leli pipi lakho vele elifana nesecurity elivele liwe lisasemsebenzini. Kahle bo wena. Kahle nje. Ufuna ukukhumula ama-lace paint. Ngalezi izandla zakho ezivokomele, ngalezi izandla zakho ezinemthubulela, imthubulela yokushuka insangu, ngalamagxolo akho ezandla. Ufuna ukusihushulela ama-lace paint ethu manje thina. Ulunge wehlisa lona ifull paint ngoba li strong. Angeke lize lihushulwe lezi izandla zakho eziqinile ongayisika nange-razor zingaphumi ngisho igazi. Ufuna ukukhonyulelwa i-lace paint bhuti. Ekubeni wena usagqoka isikhindi sebhola ngaphansi kwejini. Uyabusa. Mina nje into engisuke ngizele kwenu ukuthi nje ngikulahlele umlenze, ngikuhlephulele ugcezi lwami lekhekhe. Ngisuke ngazili nje ukuzokhangisa ngengqephe yangaphansi, ngizokhangisa ngama-lace paint. Ngizokunikeza isandla, wena uzofuna ingalo yonke. Uzofuna ikhombo. Usufuna ikhombo kahle kahle uyanyaza. Umuntu emethanda i-lace paint akazithengele yena, azahlobise ngawe endlini yakhe, awagqoke. Ungaze ugqoke ulenze isigqoko uma uthanda, akekho sokukhulumisa. Yiko nje nidlelwa amakhehla, niqobhozelwa amakhehla intombi, niphinde nimithiselwa amakhehla. Ngoba wona emebona iphenti elibhedayo awalokho nje evulela ingeva, awalokho ekhuluma, athenga iphenti elivumelana nepipi lawo. Kwaphela kanjalo.